Ubhukuda kwesinyengwenyingenye amezulutho ephumedla amagwebu bajabula abanesini ngoba kushayisa umoya. Thank you very much Shididi. Kuyanibingelela South African yonkana nasiphesheya kwelwandle. Ngithi onibingelelayo ubonkosi Alex Mhlongo owaziwa ngoPhumalina le endaweni yaKwaMhlaba yalingana. Inkosi yakhe ubaba uGumede. La sinethulela uhlelo oluchaza kabanzi ngesintu, ezemvelo namasiko nakho konke nje kwezenkolo. Namhlanje ke sinethulela ubaba uZulu. Ake simuzwe ukuthi uthini. Imvelo yomkhulu nobaba lapho esakhe khona njengamanje silapha eMondlo umuzi kababa lapho khona kusho ukuthi njengoba ngila eThekwini ngilapha kwa eNtuzuma la engakhaya khona so kusho ukuthi ngokusebenza ngisebenza ngokuyisebenza ngamakhambi njengoba silapha nje station kwaMashu iyona ndawo le ngathi mangifika ngiya emakhaya ngiqeda ukuthwasa ngase ngizinza la kwaMashu station ngani ngokwebusiness lokwelapha ngibasebenzisa amakhambi esintu nokulapha kwesintu cabanga ukuthi la ekufikeni kwami la kusukela ngo-85 kuba khona kwami la station kwaMashu ngangisemncane basengikhulile nje so ke kusho ukuthi ke la mangithola umlando la kwaMashu ukuthi kuthiwa kwaMashu kuthiwa la ngesikhathi esidala kwakuyindawo yamaplaza kuthiwa khona umlungu kuthiwa uMashu kwaze kuthiwa ke la kwaMashu umlungu wayephethe la kwakungamaplaza wasephuma igama lokuthi ke uMashu umlando ke wakhona ke kusho ukuthi ke la ngitusa kakhulu uba sohlanganyela nobaba uNzomama kwethu ubani yozike uPhumalina cha sengishiya Isibaniso Lwazi TV Isibaniso Lwazi TV cha siyathusa kakhulu uba sihlanganyela neSibaniso Lwazi TV ngezinhloso zokusho ukuthi la siseyinhlelweni ezibaleke kakhulu ngesikhathi esikuso ngokushayela kwani kwezwe okubalekile ukusho ukuthi njengabantu besintu bezilimo zemvelo ngokwemvelo yomntompisholo la eAfrika sinezinhlelo ezibaleke kakhulu zoba sidodisana kakhulukazi lesikhathi esikusona obizwe lishayekile abantu esikhathini esikusona izwe liphelele umthetho izwe liphelele umnotho izwe lilawulwa ipolitiki ngaleyo ndlela enjalo sekuyisikhathi sokuthi manje esikhathini esikusona sibheke njengamadoda adaliwe ukusho ukuthi umuntu wesilisa udalelwe ukusho ukuthi uyimvelo yomthetho so ke sahlala phansi sabhekelela ukusho ukuthi kufuneka sihlele indaba zamasiko esintu ukuthi yobizwe lishaye kanjena siwabuyisa kanjani imithetho yesintu kanjalo nomnotho wemvelo yesintu kanjalo nokwakhiwa kwani kwemithetho yemvelo ubukhosi boselwa njengoba mina ngumntwana nje so kusho ukuthi sinenhlangano la okuthiwa izilumbuso kaZulu ngezinhloso zokuhlanganyela kwabantwana bendlunkulu ngenhloso yokubuyisa umthetho umbuso ubukhosi boselwa kusho ukuthi ke la kunemithetho ke esiyihlelile mayelana nani nohlaka lombuso ubukhosi boselwa njengabantwana bendlunkulu so nje basuhlela lo mthetho sekukhona ke manje ukuthi sihlela ke umthetho ukumukelana ngokwamasiko emvelo yesintu ngaphansi kombuso yamakhosi ekugcineni bese kuhleleka indlela kusho ukuthi sakha kanjani indlela ukuba sibuyise izilimi zasekhaya ngokwemvelo yezilimi zasekhaya kakhulukazi kuleli izwe la eAfrika izwe la eAfrika ke lumhlahlandlela wemvelo ezizwe zonke ngaphansi komthunzi welanga masicabanga sibheka sijula sibuyele emuva umdali edala izwe nomhlaba kuthiwa wawungekho umhlaba kwakuwuntu alamanzi
umdali wayeseyiveza ke yena phewonto lamanzi ukuba edala umhlaba ngempela wathi maye phewonto lamanzi masilalela umlando wenkolo yemvelo wakhuluma ngezwi umdali kwase kuhlukana ini amanzi kwavela umhlaba kwavela imithi izihlahla kwavela ilwane zemvelo kwase kuvela imifula njoba izwe linemifula ngemifula nje ekugcineni uNkulunkulu sekudale konke lokho ilwane konke nomhlaba nemvelo yonke wayesedala umuntu sikhuluma ngokuthi silandela ke umhlahlandela wemvelo yobukhosi boselwa noma wemvelo yezizwe zomhlaba onguthi ke ekuhambeni kwesikhathi kosekonakala ke iplan kaNkulunkulu noma isibusiso uNkulunkulu umvelo iqala isemkelise sona njengabantu bemvelo yemibuso yamakhosi kusho ukuthi konke esikwenza ukusukela lapho masilandela umlando wemvelo umdali esibheke ukuthi sonile kumdali sekufuneka ukuthi siqaphe njengamadoda emvelo sibuyise imithetho yendalo yomdali ngani ngoba izwe njengoba lishaye kanje ngelibuswa ipolitiki ithini esiphuthazile esingamadoda esithathe ini sakhohlwa uvikela imvelo yemthetho yembuso yamakhosi egcineni imithetho yayisihlwitha ila abantu abasebenza ngepolitiki ngenhloso ukuyicebisa bona so ke sisesikhathini manje sokushayeka kwezwe esithema sibheka sahlanganyela ngokweinhlangano esisebenza ngazo emphakathini sasisupport no kufanele ukuthi yonke lento ibuye into yemvelo ngenhloso ukulandelela amasiko emvelo yesintu ukuthi njengamadoda sihlangana kanjani ukubuyisa imithetho yemvelo yomdala bese kuba khona ke inhlelo ke emele abesimame abamele umngcwele bemvelo yegodo zemndeni yamakhosi so bese kuya ke umthetho komiswe eziphiweni zabantwana bethu njengamakhono emvelo yesintu inhloso ke sisebenza ngazo silandelela ukuthi manje subuyisa kanjani umnotho wemvelo yomdala ngani ngoba izwe lisuka labuswa kakhulu ikhulu zepolitiki zacebisana zodwa ngomcebo wemvelo yemhlaba yamakhosi konke lokho esikwenzayo kwemanje sijulile kakhulu ngokwenhlelo zomsebenzi wentuthuko esiuhlelayo sasihlela ke ama documents ayinhloso kusho ukuthi siya kanjani ekutheni sibuyise imithetho yemvelo yomdali njengamadoda siya kanjani ukuthi sibuyise ubungcwele bemvelo yegodo zemndeni kwabesimame siya kanjani ukuthi sibuyise amakhono emvelo yolusha abantwana beyiphiwo zegodo zemndeni yamakhosi ngaleyo ndlela ke njalo into leso siyihlelile kakhulu ngenhloso yokuba silandelele ukuba kuqoqwe amakhono emvelo olusha lwemvelo yegodo zemndeni yamakhosi bese kwenzeka kusho ukuthi bese kuba khona ke umthetho oqonde ngokwemvelo yombuso wamakhosi ngani ngoba umthetho okhona manje umthetho olawula abepolitiki so ke ngokonakala kwemvelo yomdali ke abepolitiki kwakhona umthetho obezizwe okuyicebisa wona njengoba lishayekile nje izwe so ke ngaleyo ndlela ke sijule kakhulu ekuthenini kwenzeka kanjani kusho ukuthi sibuyisa amasiko emvelo yesintu sibuyise umnotho wasekhaya ngani ngokwemvelo yomnotho kanjalo ekuhlelekeni kwethu ngama structures emdwebo esidwebile kusho ukuthi njengesifundazwe sase KZN ukusebenzisana ngokwamasiko ngaphansi kwesifundazwe ngicabanga ukuthi ngaphansi kwesifundazwe kunama district ama district la amele ke izifunda njenga KZN kunama district awu 11 bese kuba khona ke imikhandla eminingi imikhandla yasekhaya okufuneka ukuthi kubuya amandla emikhandla yasekhaya njengani njengomnotho wasekhaya inhloso yethu siqoqa umnotho wasekhaya ukuthi abuya kanjani amandla omnotho wasekhaya
ngani ngoba umnotho uqiligiwe ngendlela yepolitiki ezikhulu zepolitiki uthola ukuthi umthetho okhona ugcina lapha phezulu kuma district awuye emphakathini la ukhona umnotho usemphakathini emphakathini ukhona amakhono emphakathini kukhona yonke inhlobo yempilo yabantu kodwa manje lo mthetho owamaqili ugcina lapha kuma district busihambela kuyifundazwe so ke siyadinga ukuthi ke uqine amandla omnotho wasekhaya ngani ngokuba kumukeleke amalokali imikhandlo yasekhaya okuyiyona ephethe zonke inhlaka zomsebenzi wentuthuko nokumiswa kwemithetho ukuba bonke labantu abasemphakathini balapha kumalokali ukuthi senza kanjani ukubuyiseka amasiko emvelo yesintu ngaleyo ndlela ke iyona ndlela le esikhankasa ngayo kusho ukuthi ke kube khona ubanjiswano ngaphansi komkhandlu esiuhlelayo sithi izlobunya ngenhloso yokusho ukuthi sakha umthetho ozosebenza phansi komkhandlu wezilobunya ngokuba sibonisane ngokuyimela kwemikhandlu yezifundazwe njengabantu abendlunkulu kaZulu kanjalo bese kuba imikhandlu yasekhaya kuyiyona enamandla kuyiyona ephethe umnotho wabantu nokuphila kwabantu izona nhloso leze esihlose kakhulu ukuthi njoba senza lezi inhlaka ezizenzayo namhlanje siyafuna ukusho ukuthi ke intsha ikwazi ukusho ukuthi intsha icebe ngani ngezilimo zemvelo izilimo zemvelo kuyibalekile ngani ngoba bezizwe njoba bafika bagolima lelizwe ngobuqili base besebenzisa imfundo yabo benhloso kusho ukuthi bethole yonke information yemfihlo yomnotho wabantu abampisholo ukusho ukuthi ke esikhathini esikusona manje makuthiwa izilimo zemvelo zicebe ngani ngoba zinemfihlo yani izilimo zazo onkusho sekubalekile manje kusho ukuthi izwe libuyise izilimo zemvelo ukuze sikwazi ukuvikela umnotho ngezilimo zethu umnotho wemvelo yombuso wamakhosi isikhathi esiningi okuchithwe isikhathi ngendlela yemfundo yabezizwe bafundiswa abantwana ngani ngemfundo enganambuyiselo ziningi abantwana namhlanje abafundile ezikoleni banama degree banayo yonke into bahlezi phansi abasebenzi kanti masibuyela la ekutheni sihlaziya kahle imithetho yemvelo yembuso yezilimi zasekhaya siyazi ukuthi iningi inhlelo engabuyisa amathuba omsebenzi ngani ngokwempidlango yemsebenzi yemvelo yezilimi zasekhaya kanjalo ngokwenhlelo zamakhono emvelo nanokuthi abantwana bajule kakhulu ngani ukusebenza umnotho ngezilimi zasekhaya ngicabanga ukuthi lapho umnotho uvikeleka ngayo yonke indlela